kuningi engikhule ngubona uma ngibuka inhlupheko yasekhaya ngibona inhlupheko emizini ekomakhelwane ngakhula impilo ngiyisongela ngithi ngelinye ilanga ngiyokhula mina ngiyokushintsha konke lokho ngoba ngangitshela mhlawumbe ukuthi angeke ngibe ngumculi mhlawumbe ngiyoba imeya noma ngiyoba ikhansela noma ngiyoba yini uyabona uNkulunkulu lenzile ke icebo ngokuthi ngifike lo mqondo wokuthi ngenze umcimbi wokucelebrate ngo-2024 ukucelebrate ukuthi sinengoma iParis eyenze kahle onyakeni nebibukeka ithandwe kakhulu ngabantu. Siphindo bemdlezeni. Phakamisa izandla sithi phezulu mthandeni phezulu. Kanti sekuvela ithuba manje lokuthi ngibone ukuthi abantu bangisupporta kangakanani. Abantu babaningi kakhulu baba ngaphezulu kwecontrol ngenxa yokuthi indawo incane. Ngahlala phansi nethimba nabafowethu oMasondo obhuti Masheshisa zinsizwa zendawo engosomabhizinisi omhlonipheni Maphanga noNsiki njalo njalo. Kwasathi bafowethu kunganjani siphinde siyibuyise lento enhle kangaka ngoba kubukeka abantu bekuthokozelile ukuza eMdletsheni. Nangempela ke kwaqhamuka indaba yokuthi hayi ke kungakuhle kube nomthandeni summer experience. So setup yethu siqale kuThanga which usuku lwesithathu lo society sirede kakhulu ke manje ngoba izinto sezenzeka i-soundtrack senzile namhlanje kuseni baningi mfethu abacula beza more than 50 abacula beza yosekuseni mfethu. Now amakhamera nabona aseredi camera 1 2 3 and then ikhazam lezi i-artist ezothi mayifika ukuthi ngesikhathi singakanani for ukuthi idlale kanjalo ama-graphics ami lawa sosamuthi washintshanise njengoba ama-artist emaningi angaka so zaba ukuthi mixa khona lapho. Sanibonani uZamile wakaLuthuli all the way from uMthwalume but ikhampani yami sisuka la ePinetown iSugia House it's a shy setup yale event mina department engiyona ngikwi-rigging lokubona lapha estage izispeakers yale ngaphezulu ama-lights ale ngaphezulu isibani sami leso engishayayo ngiyaqinisekisa ukuthi ngeke kuwe lutho bagoma bazoyishaya ngendlela abathanda ukuyishaya ngayo istage sethu asinyakazi. Ndito kwamthandeni mfethu ngisho ngena live namhlanje ebusuku ukuthi abantu abaphelele kupho abagcwele. Umuntu osibambele inhliziyo ubusathane bakhe yabo. Umfana uphila impilo eqondile nje clean uyayikholelwa anayitapu tapu akunakugazi lemfene la kuthiwa yena uqondile nje la clean. So lento yokuthi ngenze event emakhaya umthandeni summer experience kuhlanganisa nokuthi ngigcina amafa asemdletsheni ngigcina amafa ukuthi eMdletsheni kwazalwa indodana kwazalwa insizwa noma iqhawe elifana nomthandeni umshovenkani kwabanenkani indlaba ephiya kaMambatha sebesola amadevana. Istress enginaso sisodwa esokuthi uMasondo uyedwa lapha kakhulukazi ubambisene nobhuti Masheshisa kodwa nje kakhulukazi umzimba omkhulu ubhekene noMasondo. Elelo equality njoba ubona nezinto ezilengayo insimba zaphethe nazo nengwe usho ukubona kunengwe amaqubu lawa. Okay. Injobo le yangemuva yomqhele iqubulele elikhulu okufakwa ekhanda okugcwalisa ukuthi umqhele kufuna uhlobe ube muhle. Udidla lolu luhlala phe kwedlaka khona lento okuthiwa idlaka nathi. Okay. Engivunulisayo la umbatha umbeje umbatha ushando kaNdaba cha shuthi kimi iwumalume lensizwa iyona le evunulisa indlulamithi kaZulu evunulisa isilo uMisizulu ade ngikhuluma ngakho kuhamka sekuzohlala la ngaphezulu mama ubhincile kube isinenge lesi sakubuwala idlaka naso sinemisila yengo. Okay. Ukusibona singene kanje kuze kunakho okwasemadolweni lokho kungena la nakho kwakhiwe ngengwe kwafakwa insimbi. Okay. Kube imbatha leli ilona la ngenhla elivala umzimba ngenhla kube umgeqo lo idladla lesi bese originally
ingakho ubone ngathi imvunulo engibhinqile namhlanje yabona yakhazimula yabo ishayina njengeenkanyezi ukuthi umnumzane ufuna akuvale uhlonipheke umkhaya ibhande leli bese kuba ke amashoba lawa agena lapha einkhonyaneni kuzoba zihlakala lezi ukuthi zingene kanje kube amadavathi leli kube amaqakala ngamanye amagama nje alikho ilunga mawuvunulo kufuneka lingaboshwa ilunga nelunga emzimbeni liyafaswa linento yakhona bese iyagcwala ke imvunulo ngoba vele phela soye singafaka ema-under amazivunule imvunulo uyifaka nje izwa awukufaki lutho ngaphandle under yethu njengamazulu umncedo ayazi kamadoda ukuthi umncedo yini umqhele sezingeni kakhulu umqhele futhi umqhele sengivele ngawuthenga nje umqhele akukhona ukuthi ngizovunuliswa nje ngawo ngizobonakala nje ngiqhamuka kwezinye indawo engisuke ngiyihlonipha ngiqhamuka ngofakile ngoba umqhele uvele wangifanele wangisetha wavele wawumthandeni nje ngifuna ngequpha bye senyo Awukusama hawu so vele umcimbi siyacaca vele ukuthi ukhona manje akusekho ukuhlehlela emumva baye behambe beyongithungatha ekhaya ngivuka lapha ehotela ehlohluwe ekseni angilalanga ekhaya ngenxa ukuthi ngiyazi ukuthi makuzoba nomcimbi abantu abaningi baye behambe beyongithungatha ekhaya bese ngigcina ngishuthi iy'thombe ngagcina ngishuthi iy'thombe usuku lonke gcine umcimbi ungenzekanga anginawo amaphapha phezulu ngoba ngiyazi vele ukuthi ngighost vele ngiyazi umcimbi uzohamba kahle yabo Awukusama hawu Shwele bandla ngakholisa kakhulu ukuthi abadala wethu nezinsizwa ngakholisa kakhulu isikhathi ngiyabona sesidliwe umgodo kodwa ngiyacela nje ukuthi sincenge silandelane kwenzeke kwenzalo usuku seliqalile akukho kunye nami indlela yokunhlonipha ukuthi vele ngiqonde nje ngibe seshonini ngoba sekuyibona zakho ngiyakholisa kakhulu zinsizwa ey'ngosomabhizinisi nje ey'hlanganisa impilo bese mayifuna nje ukudlala noma ukuchitha isizungu bese yithatha amaveni azo anamandla eziwathembayo nami ngagcina sengiyikhonza ngagcina sengizazi ngokuhlukahlukana kwazo ngoba ziyasekana ukuthi into yami zayiseka ekuqaleni ngathi uma ngenza i-event ama-4x4 ashaya ama-convoy ayemdletsheni wasangilinde impi yongibeka kwakho qanyawo wasangilinde impi yongibeka kwakho qanyawo Homina ngilinde impi yongibeka kwakho qanyawo nangu nosikhinkili sefikile uyabona intelezi yomcimbi nje kahle kahle Hloniphe emdletsheni vele ufika nathawula sikhinkili mfowethu umtholo ngosule ngezandla mfowethu oshuthi ke wasangilinde impi yongibeka kwakho qanyawo ngilinde impi yongibeka kwakho kanyawo ake ngiyasimukela isipho abantu abaningi babenza imicimbi baye belande inyanga izobethela noma belande umhlabelo bezochatha inkomo yomsebenzi ukuthi wenzela ukuthi amathambo ingathakatheki ngithi yabona banemikhuba eminingi abantu abanye babethenga imoto bayithatha iyobhilwa ezinyangeni nami nginomkhuba wami noma nginomkhuba wakithi ukuthi mangenza into enkulu noma ngithenga imoto noma ngizoba nomcimbi omkhulu ozoqala kumele ngiqale emkhulekweni ngoba yona engikhuliswe ngawo ingakho uthola ukuthi ngisho kukhona okubi okufuna ukwenzeka emcimbini akwenzeki ngoba uvikelekile shuthi ke nami intelezi yami yikho lokho ukuthi ngibiza igama likaJesu ngaphambi kokumsebenzi uqala bese konke kuhamba kahleke namakholwa ongumama bengikhulekise bekhulekela ukuthi wonke umuntu makahambe ejabulile
ingakho kuhambe kahle konke. Nami-ke ngikholelwa la, ingakho ngiqale ekhaya ngithola umkhuleko bese ngiyahamba ngey'nsizweni ngiyogwavuma njengebhubesi-ke ngoba-ke uyazi nobaba ukuphosa kwenyathi ukuthi bangishiya ngigwavuma kwamhlaba njengale bhubesi. Uthola amagada amabili azobe sivulela indlela straight. Ngathi ngidla badla abantu egcekeni kangakanani izithelo kanje futhi ngibadla ngo5 days ngithe nje namhla lena ngitshele badlaleli elisebenza ngalezi zinto lithi manje wona kodwa kakhulu nami ngitshela nje mina ngiyayazi lesithethe yabona abantu kuzuwina abantu bafuna ukuchaza into ekuzobe sengathi lela yisebenzi ekubheka yithi madoda abaqinisile sasahlwela ama-security asahlwela semuva angcono lana isiminyaminya siyabonakala. Funa ukubusisa umcimbi ungakali bese kuba ukuhlakana ngoba uhlakaniphile khona unje yabona leyo nto leyo bese uphinde uba nenhlonipho ukuthi leyo nto ayingapheli uNkulunkulu ngifuna ukubusisa umcimbi ungakali futhi into engiyibonile convoy imoto engaphezulu kwe-1000 zilandelana ziza la emdlotsheni lishisa lijeyila kodwa iqiniso lethu mfowethu isibusiso ngiyakunika sona namhlanje mfowethu as a president of the federation I'm giving you all the blessing that you must be in charge of Maskandi music. Uyabona ukuthi lo mcimbi lona kuzoba yingqopha mlando yomcimbi lona uyabona. Ngibabona nje ubhuti 3 seconds bakhona lapha nje bayaphithiza nje ubhuti bendawo ubhuti bami. So vele umcimbi siyacaca vele ukuthi ukhona manje akusekho ukuhlehlela emumva ukuthi umcimbi uzohamba kahle. Vele zikamile njengamanje. Wena ngifuna ngequpha bye bye. Lindile mamkhulu. Oh mahu wasendleleni. Guys, I can't wait to perform. I'm really getting ready right now and I'm so excited. Mwah.